Thank you, Manam. This is the confidence of healer. Batulukulu basile kuleta baba sohila. Eshama salia. Utukulu basohila. Hele home yasila. Utukulu basohila. Hele yasila. Utibalimele basohila kuleta baba. Yasila antamario yasila. Ultima sohina uletaba, ultima sana prabalimele, utaya sa. Shama, sama. Utukulu, bahambeba sebamlibana ni ukulu. Ingakona people naminehla kubo ingakona mhlanje ngisoba khumbuza ukuthi akuhlalwa ngomoya ogcwele usoba khumbuza uNkulunkulu usokhumbuza ibandla ukuthi akuhlalwa ngomoya ogcwele ibandla seliyadlala ngaye ibandla liyamthenda alisamazi lokubani ilekisa ngaye. This is the
conference yokuhila. This is the conference yokuhila. Prophet, this is the conference yokuhila. The Lord is saying baningi balimele. Uthi baningi already bahamba banamanxeba. Uthi uNkulunkulu baethe ngathi ku right, but uthi uNkulunkulu babonile kuphelile. Uthi ubona mawunene uthi kuba nendawo ethinta bayathulukana ngoba abavela abanye baphelelwa amandla ngobude bendlela, but uNkulunkulu bazile kule ntaba bazoyila eshama salile. Uthi uNkulunkulu bazoyila hele hoyesila. Uthi uNkulunkulu bazoyila hele yosila. Uthi balimele bazoyila kule ntaba hele yosila antamanyo yose. Uthi bazoyila kule ntaba uthi basala balimele tayasa. Bahambeba sebamlibala ngeNkulunkulu. Yingakho lapha iphimbo lami lehla kubo. Yingakho namhlanje ngizobakhumbuza.